Nganibingelela ngenzedlozi umkhulukazi Mulu kazi sagcinana umsebenzi eminingi. Ngithoyile abaningi kunina maniza kumina ngihlolela kuvele into ey'julile lapha emsamo iy'nkinga suke niy'buka nithi zona kanti hhayi into iqhuma enkabeni. So umkhulu into ayenzile la unihlanganisele iy'mpande ey'julile ezokwazi ukuguqula impilo yenu ngempela ngempela ngempela. Angiyena umuntu wama-product futhi uzokwazi noma ukukhombisa iy'mpande ngifake nje ey'gubhini nje esimpuli ebhedayo njengezo-Coke no-Sprite ngoba angidayisi ama-products ngumelaphi, okay. So ngey'khalo zenu Nkosi yami kade nifika la ngibonile ukuthi umqansi mude and abaningi benu ngenisizwe nomba ngobani kufanele nibheke kuqala ukuthi umkhulu ubani bekhuluma nani. Leli jazi leli manje libuka mangaki lamajazi khona 1 khona 2 mase lo white nalo black sekuyingemabalabala le black and white seku-3 kuphinde kube khona plain black la u-black lo black lo usuhamba ney'nzuzu uhamba namajaji usuhamba namandla omkhathi amahle nobumnyama okwenza yonke into ingakhona lesiphambano la uyangizwa esimhlophe. Umkhulu aphinde usabe nengubo ebovu la uyangizwa ngiphinde futhi ngibe nengubo la yehlathi intaba nayo yonke into. So kuyakutshela ukuthi uyangumuntu ogqoke amajazi into ewu-7 sewonke ngoba lo mhlophe lo kumele nalo mNazaretha ngijwayele ukugqoka ukwazi ukuthi ngubaba lamoya, okay. Anginasikhathi sokudlala ngizolapha iy'ngane zedlozi bokusho ukuthi 2026 kubalulekile ukuthi nazi abaningi benu nivela izimpi zakudala zokhokho beni. Xa-ke ukuthi ngiyabulokhu ujahiwe lo ney'nkinga jahwa ngapha nangapha abaningi benu nihleli nje nihleli notikoloshe nje baboni bashaye ngiyesiza kuthathwa izinto zakho ngikunika umuthi mkhulu ngibonile zithatha izinto zami kodwa ubungaziboni before usuzibona ngoba sengikunika umuthi. Lalelani-ke ingane yomuntu omnyama noma ubani ngaba umuntu onesithunya onomlozi oyisangoma ongenazo nalento engiyibalayo kodwa njengomuntu omnyama ugadwe iy'thonga kubalulekile uma sikubheda izinto uqale ubheke enkabeni uhlahlelwe emuva. So umkhulu ungayela umuthi la, okay. Umuthi wokuqala ugeza idlozi elibi, uphehla amanzi amnyama, idlozi laphendula, ugeza imidliwa noma ulahla imidliwa yokhokho esegazini, amacala uba umkhulu ugeza nedlozi okwathola ngalo. Lo muthi lo udinga ukuthi ube nenkukhu emhlophe enekhandlela elimhlophe neli-blue ube nenkukhu ebovu uyangizwa okutshela umkhulu ufanele wenze njani yilo muthi engikhuluma ngawo, okay. Owokuqala lo muthi mkhulu ukwenza ngo-3,000 rand. Uyafona mkhulu ngicela ukuthi lo muthi okugeza into ekhulume ngazo ubu-3,000 rand. Awukwazi ukuqhubeka empilweni imidlo yasekhaya kani ngicaba nazala ngicaba nihambe izangoma nonke nokhokho benu idlozi laphendula uphehla amanzi amnyama amacala oba umkhulu idlozi okwathwala ngalo ungalilungisanga. Musungitshela ukuthi nawazi ugogo wakho izithunya wazi lutho wena mina engaziyo ngo-13 years ngenza lento manje udinga lo muthi lo u-3,000 rand mkhulu cela umuthi okugeza. Number 2 mase uqede lapho into edingakalayo lezi zinto eziwu-6 ozobe uzigeza ngizibalile ukuphehla amanzi amnyama, ukugeza imidliwa, idlozi elibi, idlozi laphendula, amacala oba umkhulu nedlozi okwathola ngalo. Lezi izenzo zomuntu oyemuka emsamo. Usuyadinga-ke manje ukuthi ugeze abantu abathwala kungafanele amakhehla ubakhiphise leyo nzilo ubakhiphise umuse waleyo mphefumulo ngoba nje ubuphila nje khona izimpi ezaliwe. Ugeza abantu abathwala kungafanele, ugeza nogogo abathwala kungafanele, umkhulu nogogo ogogo bebe noma umlamba abanye bebephatha izinto ezingekho right bathwala kungafanele emsamo ubakhulekele ubasicela uxolo udinga lo muthi lo bakwazi ukuwela bazoziveza kunina ngoba isikhathi esiningi njengoba ibona lapha abaphatha isikhwama basezekugcineni yekani ukudlala abantu. Number 3 lo muthi lo ukwazi ukukhetha ukugeza amabutho akini iy'butho mangikhuluma ngabantu mina abafela empini abaney'bongo ezingafani kodwa babe ngaphansi kwekhehla lakini noma umkhulu wakho noma inkosi yakini. Angikhulumi mina ngamabutho into yokugaya imithi lapha ufake iy'khumba zabantu ubize intombi ngikhuluma ngamabutho mina amathonga ngoba afuneka agezwe aphakame ubukhosi bakho buvikeleke ngoba babeshona begwaza ngemkhonto eyayinemithi yathinta ini emsamo fanele bageze bahlambululeke. Iy'nkinga ey'ningi uba nazo nje ngoba nebutho lakho kuyithongo kwabantu abavusiwe. Mina into engishoyo abanye bafika lapha emfuleni begwazana lapha ngekhathi zoshaka. Nanku umuthi odingayo geza abantu abathwala kungafanele amakhehla ogogo abathwala kungafanele ugeze namabutho asekhaya, okay. Awukho umsamo mawubuya emuva mawulazi igazi lakho lisuka kude kangakanani ma-understand-a lokho
awuqhumanga etsheni, musukuba blind ubuka umakho nomkhulu wakho lahlehla emuva, yilo udingayo. Okay, after lo muthi lo uqala udinga lo, nawo umkhulu uzokunika ngo-3,000. Okay, u-3,000. So uma uyi-2 le mithi le kuzoba 6,000. Okay, yini eyenziwa lo muthi lo? Lo muthi lo uma siqeda ukugeza lento eziyithathe ngibalile, ukwabathelwa kungafanele amakhehla nezalukwazi nokugeza namabutho. Lo muthi lo futhi uvala amanzi amnyama, udinga ukuthi ube nemikhu emnyama, i-chain nenaliti ne-padlock nekhandlela elimhlophe, ekhandlela emnyama nelibovu. Okay, lo muthi lo uyadinga ukuthi ube nomuthi eceleni nje engawufanga la uthi uyihlala. Okay, unomuthi ojulile kuthiwa iphunga lomthakathi, ngiyazi mina ukuthi nginikani, ngijule kakhulu. Okay, le muku emnyama yokuvala amanzi amnyama, it's one thing ukuwageza, it's another thing ukuwavala. Okay, masiqedile lapho udingani, mkhulu sengiqedile sekuvelele okunalokhu, hamba phela uyobalanda abantu abadala. Usuyadinga mkhulu sekutshela thola inkukhu, hambe ezibeni, thola inkukhu, hambe emfuleni, thola inkukhu, hambe elwandle, thola inkukhu, hambe ehlathini nasentabeni, thola inkukhu eziwu-4 noma eziwu-5, uyolanda abantu abadala. Khumbule khona umndawo entaba abamanzi isikhathi esiningi basebenzisa isilwane esinenyawo ezimbili. Ngizokutshela ukuthi umise kanjani kulezo ndawo, kufanele uphathe 10 rand, hhayi imali emhlophe. Umkhulu okutshela umise kanjani. Okay, uma ukuthi umuntu osebenzisa le mithi le, kodwa uyabona ukuthi ugadwe amakhosi, ugadwe abantu abadala, or noma mhlawumbe umuntu nje ogadwe ingilosi kaNkulunkulu. Okay, uma siqedile lapho ubalanda abantu abadala bazoziveza banitshela ukuthi nekade behlela kanjani nalezo dala zabo, bawobani, bahlela nesidala semanzini. Then usodinga manje ukuthi usumufanele umbone phela manje umkhulu, uma ukuthi unengilosi yamanzi, sifanele ukukhipha leya nkosazana. Nginamandla okukhipha inkosazana abaziyo ngababhale ama-comment. Awukwazi ungena emfuleni wami impilo yakho ifana. Okay, nginamandla okukhipha inkosazana laphaya, ngamandla okukhipha indlondlo laphaya amanzi nendawo. Kodwa isikhathi esiningi niyaniba nenkosazana ihamba nogogo, ube nenyoka emhlophe ihamba nekhehla, masuba nendawo la okuyisidala ongeke usichaze ngasuke ushepe sesijulile, lapho usudinga ukuthi ubone umkhulu. Okay, because after ubalanda bazokhuluma nawe. Okay, umkhulu akudinga sekakhulele emanzini. That's the only time by right for uhlangana nomelaphi. Okay, ingakho nje ngihlala nabo everyday, baniganga banithatha abanye ayibonke. So masiqedile lapho, uma ukuthi nekhehla ngala nekhehla ngala njengoba nami ubone nanti likhehla awu-3 ngokwabuka kwakho, kodwa khona elinye futhi la ikhehla. Okay, ngingachaza amandla okufika kwabo, kodwa uma ukuthi kunjalo sesikusizile lapha emanzini, kusho ukuthi nesifambe nje uphinde ubuye ngomhlophe. Usudinga manje ukuthi uphamise ibutho lakini, lapho kodinga ukuthi ube nebhayili elimhlophe nebhubesi elibovu, ngoba nomuntu omhlophe lapho ukuthi mhlawumbe kumsamo into iyakhanya, kodwa ibhubesi elibovu limele ikhehla elidala, limele futhi umdiki wentaba, laba ababethwe inkosi beyochitha igazi benza yonke into, uhamba futhi nezalukwazi namahosana amajazi abovu ezijulile nje. Okay, so lapho-ke sikadinga ukuthi umkhulu umbone futhi mathiwa usuphume emanzini, sifake leyo mpande leyo, ngoba unekhehla lamanzi ngala, ukuthi mhlawumbe unenyanga ngala, njengoba kunenyanga nabaprofethi. Lapho sekuhamba manje khona impande esekhaya ukuthi uqondisa umsamo, ngathi bonke bayahlangana kanje, umkhulu bese kusiza ngalokho. Okay, okunye ngikuchaze la, kodwa-ke ngiyazi ukuthi noma umuntu ombethe ngendlela engisho ngayo, noma umuntu wamoya, usuyadinga ukuhamba lakho nemoya ewu-7 yasemanzini, ewu-5 yasentabeni, okwenza u-12 loko, okwenza lo 12 months of the year. Leyo mpande leyo isholo ukuthi uma umuntu ombethe imoya ewu-12, uthole uthanda ukuyikhulekela kakhulu, uthanda iwasha kakhulu. Lo 12 phela kumele nama-disciples aJesu awu-12 nenyanga eziwu-12 enyakeni, ingakho mbethe le moya leyo 12. Okay, ikhupha ngengubo emhlophe. Omkhulu-ke lapho-ke ozobe sekusizayo lapho ukuthi hhayi, nanti ukhambo oludingayo, ukhamba lakho liyajula, lihamba nokhamba lomsamo, lihamba nokhamba lomnyama, lihamba nomnono nomndiki nomndawo, nokhamba lolwandle, liphinde lihambe futhi nokhamba lomlozi. Okay, so sikuyabheka ukuthi kudinga iy'mpande lapho eziphuma emgedeni noma yini, iyahlanganiswa lelo khamba lelo. Udlela ekhaya nkosi yami, iyana emzini womuntu, lawo makhosi athanda ukuhamba emzini yabantu, udlela ekhaya lelo khamba lelo. Okay, lapho seliqhumayo usuyangitshela mkhulu ukuthi hhayi, nakho kuthiwa manje angihambele sengiyolanda into yami emanzini isi-ready. Bazotshela wena ukuthi sekufika isikhathi sokuthi ulande into yakho emanzini isi-ready, kodwa kubalulekile uma umuntu omnyama ulungise into engiyishoyo. Okay, now, okay, engifuna ukukhuluma la, nganzedlozi angibasobhele into ethi umdliwa. Abaningi beni elifike kumina endlule ogobela, ngithotha ogobela benu bambathise izalukwazi zenu iy'poki. Ngithotha ogobela abaningi benu banibhathise inzilo. Awuboni wena,
Uyabona nje kufika isidala sigqoke ingubo emnyama or lokuthi inzuzi ijaji, cha, aze afike nje early sebembathise isinyama yonke into ivaliwe. Unotikoloshe la bathatha izinto zakho, awuboni wena, bayazithatha ngoba kade ephehlweni bakufaka iy'dumane lapha lento ebovu kanye besisa amandla gogo, kanye bekufaka something la bekugcaba ephehlweni bathwebula isidala. Ugogo akasaboni sephenduliwe, usegqoke inzilo manje, uyangizwa? Kuyabe umdliwa into phezulu isimo sempilo yakho. Umdliwa yebo futhi kuyabe umuntu oyehlela ekhaya esebenza mhlawumbe nomkhulu wakho ezinyanga bakungcwabela la ekhaya meshona kwashiwo waphuma umdliwa noma umuntu akagcina mhlawumbe emkweletile ekhaya bethi bazomnika umakoti noma kanjani, agcine esedla kuqala emsamo. Umdliwa futhi uyafaka ngenhlaba zamathuna emakhaya kini. Abantu bafaka umuthi baze bawufake la kuzipho bazowushiya nje lapha embhedeni. Kakhulukazi ngithanda ukuhlala nabangani beni emakamereni enalala khona. Ulala-ke ekamereni lakho nendoda yakho kungena nomngani wakho ubonakale. Imidliwa iyafakwa phakathi kwekhaya, umkhulu naze egqoke ishunqisi uzokhipha leyo mdliwa, ngeke ubone futhi ukuthi ukhona ngoba uyathanda ukuthi uzenze idlozi ukuthi ubize inyanga uvete ume ngaphandle yenze yonke into eyishoyo, yonke into oyenzayo inyanga ube ukhathaze yonke le mithi le. Umoya ojule kabi kabi engithuthi abaningi benu nisuka kumsamo enemidliwa. Yingakho umkhulu ethe even naleya mpande le ngiyayidinga le edinga inkukhu emnyama ukuvala amanzi amnyama asekhaya okuzodinga ukuthi uma seniwavale amanzi amnyama kube leyo nkukhu emnyama, i-chain okuyiketanga, inaliti ne-padlock mase udinga nenhlabathi yasekhaya, okay. Kodwa-ke ngibonile emsamo ukuthi abaningi benifikayo nimbathiswe iy'lwane, iy'poki, niphenduliwe, abanye baboshelwe ey'hlahleni kanjena. Ubuthakathi mningi and obuningi ubuthatha obudila phezu kwenu busuka emndenini, okay. So le mpande lezi zizonisiza kakhulu nikwazi ukuqashula. So ziwu-2 ziwu-6,000 le mpande lezi, iyodwa 3,000 kufanele umkhulu ngifuna unciphe iy'mpande ezokwazi zingisize. Angikhulumi ngendaba yanyuya, ngikhuluma ngento ezokusiza same time. Manje same time uzoqala ukubona izinto and makuvela futhi abantu abadala besezibeni ngokutshefu balande kanjani, akukho kuzolunga uma sithi sogcina imfihlo abafana besisiza iy'ngane, ngiyangizwa ngane zedlozi. So umkhulu uyanithanda kufanele understand ukuthi lento ethi umdliwa iyingozi kakhulu and iyaba khona empilweni yakho, iyiguqula ibe idlozi lento le, nomuntu ekuhlolela ingaveli kahle ibelethe isalukazi okuyisithunywa sakho isikhathi esiningi uma kumdliwa wasephehlweni kade bethwebula isalukazi sakho mhlawumbe nekade kumdliwana obakube njengombhulela okwayinto eyeqayo. Awusaboni manje wena awusaphupha isikhathi esiningi noma uphupha qwa qwa, kodwa manje siyala isidala asifinyeleli kahle. Ubuthatha obuningi ekhaya khona into zokushunqisa zokukhipha okhithikhithi notikoloshe nasonke isinyama. Umkhulu lapho udidiyela into eyiswashi ejulile ehamba nezinye izinto okukhipha izinto ezimbi. Uma ufuna ukubona umkhulu ekhipha isipoki bhala enye ividiyo engala, okay, phakathi kwekhaya. So kubalulekile ukuthi inkosi yami nisukumele iy'mpilo zenu, okay. So umkhulu enza nje ngoba ngibona uthando enginika lona. Kukhona ubugebengu obungaka manje la emhlabeni, kodwa ngibona indlela enifike ngayo kungifudumeza inhliziyo, kwabanga ukuthi umkhulu akagaye ajule. Ngiyamemeza njengethongo ngimemeza entabeni lo nyaka lo umkhulu kaphahla kuvuka izimpi zakudala. Abanye benu nizofuna iy'nkabi, nivukele amajele, nithakathwe, nithunyelwe utikolosho, nigule nje engayazi, kushayiswe imoto. Iyona yonke lezi zinto lezi zakudala ezihamba nabantu abanibeza ngoba abanye benu nizibona nje niyi-nothing kodwa nibakhulu kwela moya, kuphele i-understanding. So kufanele ubhale phansi konke lama-steps umkhulu awashilo. Akekho umuntu lo inyanga noma isangoma okulapha lezi zinto engiyishilo ungazilungisanga wena, uyangizwa? And phuma kulo mqondo ukuthi inyanga ayizilaphi base kusuke kune-reason besho lokho ngoba le nyanga isuke isivele isishayiwe. Uma sishayiwe sekuvaleka isidala khona le singaboni kahle yonke into. Isidala inyanga uma isa-right siyakhuluma sithi ukwenze nje mntanami, ngiyakwazi nginike imithi nenze le engitshela yona, nilaphe niphile, ngiyangizwa Thongo. Kubalulekile-ke Dlozi nikhumbule lento yomdliwa yimbi, ngilwe kakhulu ngilwela ezinye iy'ngane kuley'nsuku lezi iyadreyinana, idinga ukuthi ngempela ngempela uyibheke ukuthi iza kanjani phela isimo sempilo somuntu. Ungacabangi nje ukuthi into yokuthi uzobiza umelaphi ngoba ngathi uma udila nento yomdliwa ungathi futhi ungangakhuluma noma usuzoyilungisa ngoba iyezwe isuke ibelethiswe wena noma ibelethiswe isidala sakho noma ifakwe ekhaya ebaleni ngey'nhlaba zamathuna nemithi emibi lapha njengodungamuzi, yabo. So imithi emibi odungamuzi, omabopha, yabo, umuzwawula, omalala, izinto ezimbi. So kubalulekile ukuthi nigeze, nihlambulule, nigeze amadlozi enu, sininike izinto zokushunqisa la ngizoyifaka lento yokushunqisa ebaleni, ngizoyi-edela
ukushunqisa ekhaya ngoba ukushunqisa kubalulekile kudila nento zamoya. Khona ezinye iy'lwane ngeke uy'vimbe ngesiwasho, ezinye futhi ngeke uy'vimbe ngesibuko, ezinye ngeke uy'vimbe futhi ngento yokushunqisa kuphela yempande sekufanele ngiyiwasho. Ezinye ungekwazi ukuthi uy'laphe ngako konke lokhu, sekudinga umkhuleko la kushaya khona even isigubhu ukhuleke. So sumane ngazedlozi, impilo akufanele ngabe nje niphile uNkulunkulu wenze lokhu ngesimo somusa engingenzele wona ngendlela engifika ngayo, ngiya-respond-a ngempela kumavidiyo ami, nami ngingithi angibe umuntu, okay. Nemithi le mawuyifuna mkhulu ngicingiphe leyo mithi mkhulu izokusiza. Laba ku-WhatsApp abathumela ama-voice note mkhulu ningixolele ngibuye ngingatholakali isikhathi esiningi, okay. Ngesimo sokuthi angisebenzeli mina esigodlweni, ngiya la kuvela khona iy'thombe, aliziveza nje entabeni emfuleni, alizivezi nje laphaya ethuneni noma e-dining room yami. Kuzofanele sihambeni ngempela sekulezo ndawo. Umkhulu uzongiphosela ngo-Paxi laba odinga leyo muthi, okay. uNkulunkulu omkhulu uyanithanda, uNkulunkulu uyanibusisa. Umkhuleko lithi iBhayibheli, umkhuleko without works is null and void. Ukukhuleka ungekho umsebenzi ofaka physically akuphumeleleki kalula. Ngiyangizwa okunye fanele nikwazi idlozi likwazi ukwenza into ey'ningi zakamoya kodwa liyakudinga nawe Nkosi yami ukuthi ukwazi ukuthi malicela isithebe ulibekele isithebe khona uzokwazi uku-connect-a liqhubele ngale. So uyadinga ube nemithi yokuliphakamisa ithongo lakho likwazi ukusebenza, okay. Vele emva kwale mithi usudinga ukuhamba lakho ngendlela abazobe besho ngayo, kanti umuntu omlandelelayo-ke umuntu niphile ngazedlozi uNkulunkulu uyanithanda sengiyindlela kade befona kulenye ifoni. Ngiyabonga amakhosi amakhulu.